Umbukeli weNgo TV Productions sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu. Uma ukuthi uyaqala ngala kuleli khasi sicela ukuthi ungalibali ukucofoza ibhathini ka subscribe lapha ukuze ke ungasali ezindabeni ezifakwayo ke kuleli khasi. Emveni kokuba abaculi noma amaciko kaMaskandi kade eyokweseka umfowampongoza lapha uThibela obedlulele uma wakho kade efihla kule mpilo sonke esibuya kuyo. Uwelile Mchunu ubesegadla ziphuka lapha ke kumfoka Ndonakazi uSaliwa kanye noGqizile esho khona ukuthi uphenduke isilomo lapha kwelasenkandla. Abaculi laba bese bengcondile abantu belokhu bethe nje mawerewere kodwa ke nansi VN eyisholo yena mathupha uzobe usuyizwela ukuthi ugadle wathini. Into eyenzeke enkandla ayibanga amahloni ngaze ngadabuka ukuthi amadoda ngomzala wami uSaliwa awakadoda ngosaliwa anginandaba naGqizile. Cela nje ukukutshela ukuthi hayi ke sathi siphuma laphana kade qala ukukhuluma uSaliwa silapha phambili bathi abantu wena sengehla lapha sesehla. Hawu usakhuluma ngani welile, awusakhuluma ngani welile, awungayihlekela-ke mina ngoba cha uSaliwa walivula ithuba athi cha bengakhuluma nabanye cha sesithula-ke. Hhayi-ke uma sekuphela umngcwabo sekubhekwe manje ukuthi sekuyodliwa, hhayi abantu bathi mawerewere athi usibekezela sambeni siyokudla. Bavele abantu bathi awume awulethe welile, abantu bashutha nami. uSaliwa nkosi amahloni wayesenawo sebhaqe ngetende lapha. Yazi uSaliwa cishe washawa insimbi benoGqizile. Ngayibuza ngathi ubani umculi la kusengiba i-artist. Ama-artist inkosi yami seyagodola awasanakwe muntu kwathiwa nje inkandla mawerewere. Abantu bafuna ukushutha nami. Nami ngase nginamahloni nomzala uSaliwa wathi unawo udagazi lami nkosi yami wavele waphenduka nje impuphu esikhaleni. Yeyi mina ngiyayikhipha i-CD, ngiyayikhipha isengi-track. Uyabona ukuthi imiliyoni ngashaya ngeminithi.